Isikhathi esiningi sisitshela ukuthi uma sisey'nkingeni asikho empilweni. Sinokuvumelana ngokuthi impilo iqala emva kokuphela kwey'nkinga, kanti konke okwenzeka empilweni yakho kukuhle kukubi kuyimpilo. Ngakho-ke khala zome mntakama. Sinokuphenduka iy'sulu zezinto esizifake kuzo ngenhloso, kokunye senziwa injabulo yesikhashana. Dade kuyafiwa ngisho kuhlekwa. Sinokuthatha amagama akhulunywa kamnandi kanti abaphimisa mawa babuswa isiqubulo sikangeke ngife ngedwa. Usifo ogawulayo ukhona yonke indawo, kokunye akusikho ukungasiphathi kahle kwethu. Kodwa kusuke kukunganaki kwasebehaqekile namanje ngisashaqekile. Ukuthi kukhona abasasebenzisa amandla emali ukuheha abaswele ukuze bazuze madoda nizimbela ithuna. Umhlaba seniwungcolise kakhulu ngoba ubaniphuma onembeza nibashiye endlini. Nicambalala ngaphandle kwamajazi, nivuma ukubuswa ukugula, nifuna ukuba ingxenye yey'balo ngenhloso. Muva nje ophimisa elekangakuthanda isikhathi eziningi usuke eqonde ukuthi akulala. Impendulo efanele yohlakaniphile ilena eyothi asihlole. Niqaphelele ladlanzana lamadoda elingadlaleli kontanga yami, elisebenzisa le madlana elinayo ukuheha iy'ngane ey'lingana nezabo. Kokunye-ke lamadoda athembisa izulu lapha emhlabeni, kaze ayofika athini kubaba ngoba ngiwubekile umhlaba wokuphela. Bengisawuphupha-ke umhlaba olandelayo, lapho abesifazane beyoy'mela khona, bengacabanga ukuthi impumelelo yabo ilele kwabesilisa, lapho uthando luyozimela khona ngale kokuqhathaniswa namandla. Othi akanacala kulungile akamshayi. Ukungagula kusho ukuthi ubokwahlulela. Umuntu ungokwamdali nekusasa akalaziwa. Uma kukufica, lokhu akusho ukuthi umhlaba usuphelile. Usengaba isibonelo sabenza kangcono. Ngaphambi kokucwebezela igolide lidlule emlilweni, impilo isezandleni zakho nengculaza kuyaphileka nayo. Sukuma, zivocavoce, dlana imishanguzo, thola usizo kongcweti. Akekho umuntu akwaphumelela ngokubalisa.